Nina bezulu elidumile ngahlomanga kwakhangela amankengane nazi indaba ze1KZNTV zifunde uphilano kaCebe khulu sanibona. Nazi indaba kwizona ehamba phambili namuhla. Kukhethwa ozomela iANC eThekwini. Owesilisa Kwelokudlwengula uMakhelwane. Kanti kuhlolwe umonakalo wokusha kwemjondolo. Siyanemukelene nebendloveni amandla kwindaba zethu ze1KZNTV. Ayaqhubeka amalungiselelo okukhetha kwekhansela elisha lakwadi 101 ngaphansi kamasipala weTheku KwaZulu-Natal. Le wadi sale edengwane emva kokukhonjwa ngendlela kaMuzimuni Ngiba osayehlaleke ejele isikhathi esingaphezulu konyaka ngensolo zamacala okubulala owekade ezokuba yikhansela ngonyaka u2021. Emva kohlelo lwegatsha le-ANC lokuphakamisa amagama abantu namuhla usuku lokuthi umphakathi uzikhethele wona igama lomuntu omfunayo ozomela i-ANC kuyona le wadi. Lo muntu mayiphakanisa emhlanganweni nomphakathi ke ufuna athole inani eliyi-half nomuntu oyedwa ngaphezulu. Njengabantu babekade bewu-790 kwakufuna athole isigamo nomuntu oyedwa ngaphezulu labo bantu ababekhona emphakathini. Then ke kwavotwa ngokuyimfihlo nabantu ababili ababizanile. Then bathola ke amavoti amancane ngoba abantu abavota sebebonke ababefuna ukuvota kwabanye futhi babesapota lama candidate ayiphume ku-BGM kwavota abantu abawu120 then wathola amavoti amaningi nabo kwabu89 kwasho ukuthi kakalitholi inani likwazi ukuthi angangena kubhaloni. Namhlanje ngiyavota kuvotelwa kulama candidate awu4 ama-voters ama-supporters i-ANC nabaxhasi be-ANC ayokhetha ke oyedwa kulaba abawu4. Kulamagama amane avelile kuvela ukuthi uSimphiwe Khanyile unerekhodi lokuboshwa njengoba kuvela ukuthi ngaphambilini ngonyaka wango2012 washaya umuntu ngemvubu wabekwa icala lokushaya ngenhloso yokulimaza. Ebuzwa unobhala mayelana nalokho uveza ukuthi basazolicubungula irekhodi lokuboshwa kwakhe bese bethatha isinqumo ngaye. Ngokomthetho sisekelo wezwe nangokuphathwa komasipala umuntu akavumelekanga ukuthi abe isimmeli womphakathi owatholakala necala elibucayi wagwetshwa inyanga eziwu12 nangaphezulu wanganikwe option of a5. Lo muntu lo akakwazi ukumela umphakathi. Then siphinde futhi nathi ukhongolo sisho ukuthi abantu abanecala le-fraud, corruption, all those things abakwazi ukumela umphakathi. Amacala wefani kodwa nje kunalo mgomo esinawo. Soxhomeke ukuthi unaliphi icala unawo uphumento zalo wayenecala lani lo muntu. But umphakathi ngiyazi bawa abantu be-ANC yabachaza ama-guideline bawazi. Angicabanga ukuthi abantu bangakhetha umuntu bemazi ukuthi mase kufanele ukuthi aregister uzokwazi ukuthi im-reject system. Le ndawo inezinkinga ngokwezidingo zomphakathi okubalwa phakathi nokungaqoqa kaDote ngesikhathi. Umtolo uthi njengoba sekubheke ekutheni le wadi beneyikhansela baphezukwazi ukuzilungisa lezo zinkinga uma ibuyele ezandleni ze-ANC. Ngolosibili sobe sihlangene la siplana umeya waseThekwini uspeaker waseThekwini uchief whip sobe sihlangene siplana ngento ze-service delivery ekufuna zenzeke eward 101 into ezibalekile into njengama blockage drainage system indawo ezifuna ukukhucula ukungcola into ezincane nje esivumelene nebranch ukuthi sikakwazi ukuthi sizilungise kodwa thina ngendlela esisebenze ngayo yakona ngifuna ukukhuluma manje ngabe khona ama tensions kodwa ngendlela esisebenze ngayo into esiqaphelile ukuthi abantu baka-ANC uma beke bathola nomphakathi nje mabeke bathola ukuthi ukukhethwa kwekhansela akukho abanga ngokwenzelelela yonke information ibe right wonke umuntu o-involved bazi abantu akeke kube khona umsindo. Kanti ukhetho lokuchibiyela luzoba ngomhla ka13 kuDisemba kuwona lo nyaka. Kutebogo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku-channel 261 ngiseMayville eThekwini. Janet Louis van der Steen wasesipha ogwini oseningizimu nesifundazwe KwaZulu-Natal uthi umntwana wakhe oneminyaka eyisishiyagalombili ubudala usale isigqila sokubuka amavidiyo ocansi njengoba ubaba kwamakhelwane efundisa ingane yakhe ukubuka lamavidiyo waphinde yini ukubeza ngokocansi ephindelela. Lona wesilisa uvele kafushane enkantolo kaMantshi yasePort Shepstone ebhekene nalamacala. Ukhalezi Mathonsi umama womntwana osale isigqila sokubuka amavidiyo ocansi njengoba ethi ubaba kwamakhelwane uyena ufundisa ingane yakhe lokho. Lona wesifazane uthi ubaba wakwamakhelwane uphinde wadlwengula ingane yakhe eneminyaka eyisishiyagalombili ephindelela. Kanti ubengenankinga ukuthi bayazwana kanti lona wesilisa usexhaphaza umntwana.
she started getting very friendly with him. Watch her because of her addiction to porn. He has basically made an 8-year-old a porn addict. Saw them playing between the fence, between the houses, and they used to play like tea party and things my little girl was used to. And yeah, it moved from between the houses, the fence, down to the end of the yard, and I really did not take notice of it because she was in my yard, she was safe. Yeqhuba uthi kubekuningi okwenzeka empilweni yakhe wangaba naso isikhathi sokuqaphela izenzo zomntwana wakhe njengoba umsolwa waqala lo mkhuba ngesikhathi somvalelandlini we-COVID-19. During lockdown, I got very friendly with him because I mean he's a neighbor. My mother-in-law was sick. She died 2 weeks ago. My husband got very, very sick. I was running the household, and then some dude decided to take advantage of a little girl because her mother was too busy. It was said that he had been inappropriate with her to the point of there was penetration. Umakhelwane ongathandanga ukudalulwa uthi umntwana udinga ukwelulekwa ngokomqondo ngoba uhlukunyezwe umuntu abemthemba. Ukuthi uncle so and so has been showing me pornographic videos and phoning and stuff, and I couldn't tell Uma. And also to learn ukuthi lo mntwana is not really receiving adequate support in terms of ukuthi athole counseling. Icala libe selihlehlela umhlazi ngama-26 kuMasingane wonyaka ozayo. Ezindabeni ze-1KZNTV kubikuzamando Sicele ngisenkantolo ePortshepstone. Ngqongqoshe omnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uSipho KK Inkosi uthi kumele uhulumeni aqinise isandla ukuqinisekisa ukusetshenziswa kwemithetho ebizwa ngama-bylaws ukubhekana nodaba labantu ababeka imijondolo noma ngabe kuphi. uNhlangamandla usho kanjena ngesikhathi ehlola umonakalo odalwe umlilo osukwini la izolo emijondolo yakwaMamsuthu eThekwini KwaZulu-Natal nalapho ephinde wakhala khona ngokuthi abantu basemijondolo bayala ukususwa khona. Ngemuva kokubiza kule ndaba libikile ngomlilo otshe wangqonqa-ke ushisa imijondolo egudle umgwaqo u-M19 kwaMamsuthu umphakathi wakuyona le ndawo umbukeli usuqalile-ke ukuzama-ke ukwakha ubuyisela-ke izindlu zawo ekufikile-ke yena-ke ungqongqoshe womnyango wezokuhlaliswa kwabantu kuyona le ndawo namuhla ukhaleke kakhulu ngabantu-ke abahlala khona-ke ey'ndaweni zasemjondolo njengoba-ke ethi uhulumeni uyazama-ke ukubalekelela nokubakhela-ke iy'ndawo kepha-ke babhekene nenkinga yokuthi-ke bona-ke labantu abahlala kulezi ndawo bayanqaba ukuthi-ke basuswe. Khona izinkinga ezikhona. Eyokuqala inkinga ukushoda komhlaba la kwimetro eThekwini. Eyesibili inkinga ngisho kumhlaba usutholakele ngeke uthole noma ikuphi ngoba ngisho ukuthi uyashoda. Kodwa kuye kwenzeke ukuthi abantu sebakhelwe izindlu endaweni ethile. Mangabe kufanele ukuthi bathuthe baye kulezo zindlu, abanye bakhale ngokuthi abakwazi ukuthutha ngoba basondezela indaba zomsebenzi. Kodwa ke inkinga enkulu kakhulu ukuthi khona into efuna siyicabange njengohulumeni ukwenza isiqiniseko ukuthi imtheshwana bylaws iyeba khona kanye futhi iphinde futhi igcinwe lo mthetho leyo ngabantu bezokugcina komthetho. Sinayeke omunye oyilungu lakhona kule ndawo otheke waba isisulu sokusha ozosibekela-ke ukuthi-ke njengamanje isimo sakhe sinjani. Mhlawumbe sicela usibeke esithombeni ukuthi njengamanje nilalephi nje osukwini la izolo njengoba sazi ukuthi kube nawo lo mlilo. Asikwazanga ukulala kade silele phandle because izindlu azitshile zonke asibanga nayo indawo yokulala amanye kade silale lapho sidibene khona sibaninzi sizincokolela nje kwaze kwasekuseni. Ngimoshakalelwe kakhulu okokuqala nespaza benivele kuyo-order ndihambile ndayo i-order qala into zasespaza ngazibeka ngaphinda futhi ngo-order into zasemakethe ngazibeka uma ngiklina nje i-onion kuthiwa kuyasha uma ngiphuma siyocisha laphaya kwasesifika esekonakele and kukufutshane nendlu sikhuphile izinto ifriji sikhuphile endlini salibeka laphaya ku-2 doors we-sliding door lower konke kutshile konke kukuspaza nakya kunyama kuntoni konke kushile. Okwesithathu mina okwesibini mina ngisha la okokuqala ngihamba namanzi okwesibini ngisha manje.
Isikhathi esiningi uhulumeni yabacabangela abantu abadisidele azabakhela izindlu ngaphandle kokubonisana nabo bese yabaphoqa ukuthi abaye endlini. Njengabahlali balana sinolwazi thina ukuthi izindlu zake zakhiwa eParkgate, zake zakhiwa eConopia, kodwa uma zakhiwa ngaphandle kwabo abahlali abamandi ukuyithatha izindlu either bayayidayisa noma bayirentisa babuyele back eMjondolo ngoba benenhloso ukuza la eMjondolo. So uhulumeni dingeka abe nendlebe athi ukulalela why abantu bela. Isigameko sokusha kwayo ke leMjondolo mbukeli silandela ke eduze esinye sokusha kweMjondolo yakhona eClaywood kanti phambi kwalokho ke bekusheke eminye iMjondolo yaku Kennedy Road kanti ke ikhansela lake nake le ndawo iWard 25 liyasho ke ukuthi ke mbukeli kabeneme ngendlela usizo oluza ngayo ke kubona ke abasuke beshelwe njengoba ke kuphela isikhathi eside usizo bengalitholi balwa ke izinsiza kuvusa ke imizi yabo. Indaba enziwa KZNTV kube kuntombi khona Mvubu ngiseThekwini. Ingane lesigabeni sesibili ingqungquthela yezokuphepha ibibanjwe lesisile eMethi ngaphansi komasipala waseBaqulusi nenhlanelo kaMthaniya. Le ngqungquthela ibihanjelwe nawo ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi kanye nezinye izinhlaka zezokuphepha kulesifundazwe kanti bihlelele ukudingida ke indlela zezokuphepha komphakathi oseyindaweni ezisemakhaya ikakhulukazi njengoba sekusondela amaholidi kaKhisimusi nakaNcibijana. Ukhomishana wamaphoyisa uNhlanhla Mkhwanazi unxusa ukuba umphakathi usebenzisana namaphoyisa ukuze uzokwazi indlela umthetho osebenza ngayo. Ngithi mina umphakathi waseNingizimu Afrika kufanele ukuthi ufunde umthetho waseSouth Africa ukuthi uthini. Abantu bazophelelwa ithemba emaphoyiseni ngoba bebona ukuthi iphoyisa malibopha isigebengu lesigebengu ngakusasa siyaphuma. Kanti umthetho usho njalo. Angeke ke wena uthi uyanuka ukuthi usibanibani wenza into ethile kungenabufakazi bese iphoyisa lifike labopha lo muntu ngoba mase efike enkantolo akakwazi ukugwetshwa enkantolo. So siyathemba ukuthi umphakathi uzoloku usebenzisana namaphoyisa ukuze uunderstand umthetho waseSouth Africa ukuthi umi kanjani. Kumanje nje namhlanje uminister kade ekhipha istats sobugebengu la eSouth Africa yonke kule inyanga le second quarter ukusukela ngoJuly kuze kufika kuSeptember. Siyabona ukuthi eprovince kwaZulu-Natal ubulala kuthe ukuncipha kodwa still badlulile ku1000 abantu abafile. Asidingi ukuthi bafela abantu baningi abantu abadlwenguliwe iningi impahla elahlekile khona kulesikhathi esikhuluma ngayo. Uqhube ngokuthi bazophinda belwe nokwebiwa kwemfuyo ngokuhambela laba abadayisa emgwaqweni. Imfuyo yakho uyimake uyifaka uphawu ukuze yazi ukuthi le akadladla le yakamkhwanazi ukuze mayisilahlekile amaphoyisa ayithola akwazi ukuthi ayilethe kuwena. Into esesitholeke ebanzi ebayimbi kakhulu ke eyenzakalayo kulezi insuku ukuthi abasantshontsha imfuyo nje bayithathe bayifuya endaweni ethile sebefike bayintshontshe baqede bayibulala. Bathatha inyama bayoyidayisela laba abadayisa emgaqweni baphinde badayisela wona mnini wayo. Uhambile edrobheni ufike uthenga inyama lapha etafuleni kanti uthenga isilwane sakho. Ile nto sesibona ke khona ingakho thina samaphoyisa sithe sizama uqinisa umthetho ke kubo bonke omama laba abasebenza nobaba laba abasebenza emgaqweni abanamatafula abathengisa inyama. Kuyofuneka umuntu asikhombise nje ukuthi le nyama ayithengisayo uyithengephi. Kanti usihlalo weCPF kwaZulu-Natal Mabutho Mtshali uveza ukuba bazoqikelela ukuthi ubugebengu buyancipha ikakhulukazi ukubulawa kwamakhosi. Ukusukuma kwethu as amalunga omphakathi sikhethwe umphakathi sihlangane sibe ngamavolontiya ekutheni silwisane nobugebengu endaweni zethu. Into yokuqala lesifuna ngakho isiqinisekise kuzo zonke indawo kuma district awu11 esinawo kwaZulu-Natal edition ezo 184 we want to sifuna ukwenza isiqiniseko sokuthi wonke umphakathi uphephile especially kulezi insuku sibheke kulama holiday kaDecember ngoba izona khathi esazi ngazo ukuthi kuvamisa kakhulu kwenyuke kakhulu ubugebengu. Nifika ngesikhathi ke lapho sihlangene la eFriday kuBaqulusi sine summit lapho sizokhuluma khona ngokuphepha kwemphakathi kakhulukazi endaweni zasemakhaya. Ngenxa ukuthi emakhaya zivamisa ukuhlushwa kakhulu ke into esikhuphulela kakhulu amacala even edition zethu kulezi indawo zasemakhaya ukwebiwa kwemfuyo. Ngaloko kwebiwa kwemfuyo ke bese siba nalo mkhonyovu omubi ongemhle othola ukuthi kunokubulawa kwamakhosi kunokubulawa kweinduna. Izo zonke izinto lezo ke esithi siwumphakathi phela laba bantu bahola thina kumele sibavikele sivikele umphakathi wethu sivikele. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngiseFryhead. Ake sithi shelele etolo nenebeselo sobuye sibuye nezinye zendaba.
Asibonge siphinde sinamukele sithokoza ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ndaba ehamba phambili namuhla. Kukhethwa ozomela i-ANC eThekwini. Owesilisa Kwelokudlwengula uMakhelwane. Kanti kuhlolwe umonakalo wokusha kwemjondolo. Imboni yabamatekisi KwaZulu-Natal ithi isivumelwano esamba sokusebenzisana nosomabhizinisi abathutha abafundi sesahamba kahle kusukela bathatha isinqumo ngonyaka ka-2020. Lokhu kuvele ngesikhathi lezi imboni zombili ihlangene eMgungundlovu zizoxoxa kabanzi ngendlela yokusebenzisana kubhekwe phambili. Owesantakhe esifundazweni uSifiso Shangase uthi yize lukhona kuvalwa kuyinhlangothi zombili kepha banethemba lokuthi kuyogcina kulungile ngoba akekho ozothatha umsebenzi womunye. Umbimbilo abamatekisi kanye nalabo abathutha abafundi selizale izithelo ezinhle kusukela kwingqongqothela yangonyaka ka-2020 yize lisakhona uvala kwizinhlangothi zombili. Kanti owesantakho KwaZulu-Natal uSifiso Shangase uthi bazama ukuqeda uvalo. Vele bekukhona ukuthi abanye babo sengikhuluma-ke ngabafuthi abathutha abantwana kunokusabela ukuthi laba abafuna uzogombolola umsebenzi wabo bawuthathe bese bewugwinya. Kodwa futhi nabo futhi laba abathuthi babantu abadala bekukhona ukusaba ukuthi kusho ukuthi njengoba nje sekusondela abafuthi laba abathutha abantwana nabo sebezongena ku-association babo bagcine nabo-ke beba yingxenye yamalunga we-association bese begcina nabo-ke bedle association ngobuningi babo. Lawo mafiyezi kakhona yonke indawo nhlangothi zombili ukuthi-ke njengamanje abaholi indlela abayidlalayo eyokuqeda-ke lolu ngabazane kuzona zombili lezi ndlaka. uShangase uthi lolu bumbano selisize abathutha abafundi. I-permit noma i-operating license bebeyenzela njalo ngonyaka. Kodwa kuthe makuvuswa lo budlelwane lobu sibambisana sisonke sakwazi ukuyilwa nohulumeni wakwaZulu-Natal ukuthi manje sebekwazi ukuthola amaphepha mvume aseyiminyaka emithathu. Esithi kodwa siculisekile ngaloko ngoba siyakubuka ukuthi mayiminyaka emithathu ayekwazi ukuthi wena ikulekelele uma ofisi ukuthi usondele kulezi ikhungo ezibolekisa ngeimali ngoba bathi makuyiminyaka emithathu ungcono kuyiminyaka emihlanu. Usihlalo wabathutha abafundi KwaZulu-Natal Alsin Mvubu uthi zikhona izinkinga. Abantu ababulala kakhulu imboni yethu ama-client ethu okwabazali nani niyakwazi lokho kuba nani abanye benu sebeyabazali. Ibona nje asithandi nathi ukuthwala izingane zethu ngezimoto ezizikeqe so event asifuni ngayo. Sekuya manje kwi-high ace agugile awabhleki. Kunye futhi okusilimaza uthola ukuthi abanye babaholi bahamba ngazo lezo imoto lezo uthi uyambiza emhlanganweni hayi angiba ngisaphumelela ngifelwe imoto. Sithanda nje nathi ukuhamba ngezimoto ezoxesha. Umvubu uthi abahambisani nokulayisha ngokweqile. Asisupport neze i-overload ngoba ilimaza abantu abaphakathi ilimaza ngisho imoto uqobolwayo. Imoto uma ngahle nje ngithatha sithenge kanye imoto noShangase eyakhilayishe kahle abantu abawu-15 eyamilayisha u-30 izoguga kuqala yami. Asisupport ke i-overload ngaleyo ndlela silwa nayo zonke insuku ukuthi ingane azingalayishwa njengamasaka. Ngisho ngihamba emgwaqeni nje mala eMaritzburg nje ngingwaseThekwini nje ngibona imoto ilayishe ngokweqile ngiyayimisa ngibuza ukuthi ulayishe kanjani. Kanti laba bebehlangene eMgungundlovu nezinhlaka ezahlukene ezikahulumeni. Ezindabeni ze-1KZNTV ngu-Ayanda Dube eMgungundlovu. Uhlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uzwakele Mncwango uthi abantu abasebenzisa amandla evoti labo ukuze bashintshe impilo yabo ngokuvotela uhulumeni abacabanga ukuthi ungenza kangcono ukuhlinzeka kwizidingo zomphakathi. Umpangazithi ubekhuluma kanjena neziko lezindaba ngesikhathi leli qembu beliqhubha umkhankaso wale renke yamatekisi engolezana enyakatho yesifundazwe ligqugquzela umphakathi ukuba uphume ngothila ukuyobhalisela ukuvota kule mpela sonto njengoba kuyimpela sonto ukubhalisela ukuvotela ukhetho oluzokuba ngonyaka ozayo. Njengoba-ke kule mpelasonto kuyimpela-sonto okubhalisela ukuvota okhetheni langonyaka ozayo 2024, amaqembu kezepolitiki nawo aphumeke imikhankaso yokunxenxa abantu ukuba bayobhalisela ukuvota. Uhlalo we-Action SA KwaZulu-Natal uzakele Mncwango uhambeleke esitolo engolezane naserenke yamatekisi ukugqugquzela abantu ukuba baphume bayobhalisela ukuvota. Siyakholwa ukuthi unyaka ozayo kunokhetho olubaluleke kakhulu South Africa la khona abantu kumele bekhiphe khona ulaka lwabo ngevoti ngoba siyakholwa ukuthi uhulumeni wentando yeningi ushintsha ngevoti uma usubonda sakusebenzeli. Namhlanje sitshela abantu ukuthi abasebenzisa amandla abanawo, amandla evoti, amandla asothole kanzima kakhulu ngo-94 ukuthi sivote uhulumeni ofunwa yithina.
ngamanye amasotshela abantu balana namhlanje engwelezana ukuthi uma ungavoti ngeke kube noshintsho futhi ngeke uzube nezwi ingakho namhlanje sothi kubona abasebenzisa amandla abo okhona abantu abasha ngoba siyazi iningi labo ababhalisile ukuyovota namhlanje abagqugquzela ukuthi abathathe ama-ID abo kusasa behambe beyobhalisela ukuvota. Umnqango uthi-ke kungamampungu ukuthi izibalo zakamumva zithi-ke zehlile izibalo zabantu abangasebenzi kuleli. Umnqango uthi-ke lokhu kukhohlisa nje abantu. Njengamanje uhulumeni siyawubona ukuthi ukhuluma ngezibalo zabantu abangasebenzi ukuthi zehlile okungamanga ngoba mawuhlele emphakathini uyalibona iqiniso abantu bathi abasebenzi uyibuze ukuthi yiphi le-unemployment decline KwaZulu-Natal abantu bengasebenzi ubugebengu budlangili action eseyiyona ekhuluma ngqo ukuthi kumele siqinisekise ukuthi silwa nobugebengu silwa nama-drugs sinika amaphoyisa ey'nsiza. I-action SA ithi asiqinisekise ukukhulisa komnotho kwakhiwa amathuba emisebenzi ngoba abantu bathi abasebenzi yikho futhi i-action SA kuyiyona kuphela ethi leminyaka okuthiwa ukuzuqashwe kumele ube ngaphansi ka-35 so iqeda masingena emandleni ngoba sikholwa ukuthi akumele ube khona udiscriminate-wayo ukuthola umsebenzi as long as unamakhono kumele uqasheke ngoba okubalekile amakhono abantu ngoba into ebuhlungu ukuthi njengamanje sibuka abantu bakithi banengcindezi yokuthi baqeda ezikoleni kodwa bengaqasheki iminyaka iyahamba yimi athi maye 35 years umuntu kuthiwa awusaqasheki ngoba kuthiwa usungabove 35 years i-action eseyithi ke kumele kuphele konke lokho. Ephetha uthi-ke inkohlankalo bazolwisana nayo njengoba-ke ivimba intuthuko emphakathini wathi-ke bona-ke bazosebenza ngokusikhandla ukuze-ke imiphakathi isivikeleke. Bisidleke samasela namanje siyaqinisekisa ukuthi uma kukhona owethu ongenzi kahle siyamsusa sifaka omunye umuntu sikwenza ngaphansi qembini nakuhulumeni sokwenza kanjalo futhi sithi-ke njengoba siyakhulumeni njengamanje sizothi njenge-action SA siyaqonda ukuthi amathuba okuthi sisebenzisane namaqembu amanye ezepolitiki maningi yikho sithi i-agreement yokusebenzisana so isayina nabantu abaqondayo ukuthi sifisa ini emphakathini yethu sifisa ini intuthuko yomphakathi ngoba asifuni abantu ezohlala etafuleni nabo kubangwe kuphela nje ikhundla ukuthi ubani ozoba u-MEC ubani ozoba kulesikhundla lesi cha sifuna sibanga intuthuko sifuna sibanga ukuthi senza kanjani ukukhipha ama-truck abulala abantu emgwaqeni yakithi. How do we bring back i-railway line? Lesigesi ndabazi 1KZNTV ngengosamgediso Ngqulunga Sengolezane. Kulendele ukuthi-ke kuludla imali elinganisela kuyigidi ezingama-990 zamarandi phecelezi 99 million wamarandi uhlelo lokufakelwa kwamanzi uzohlomisa-ke igceme ezine zasenkandla enyatho lesifundazwe okubala kuzona wadi 8, 10, 12 kanye no-13. Lokho kuvezwe emeya umasipala iKingcetshwa uThamsanqa Ntuli ngenkathi yophenduliso elokuqaliswa kwalolu hlelo endaweni yaseNtingwe enkandla namuhla. Kulendelwe ukuthi kuhlomula amawadi amane angaphansi kamasipala wasenkandla kuhlelo lokuphakwa kwamanzi olwethulwe ngokusemthethweni namuhla imeya yomasipala iKingcetshwa uThamsanqa Ntuli okulendelwe ukuthi ludle imali elinganisela kuzigidi ezingama-990 zamarandi phecelezi u-99 million rands. uNtuli uthi lolu hlelo luzolekelela kakhulu lapho kukhona abantu asebekhulile nabaphila nokukhubazeka. Zothula iproject ka-99 million yokulungisa amanzi uzothinta uward 10 noward 8 noward 12 noward 13 ezinye zalezi indawo ezikhona la zinenqalazinda ekhona kodwa amanzi awaphumi ezinye ayephuma kudala kodwa ngenxa kwanda kwabantu uzagcina engasaphumi amanzi ayilungele lo muntu okunogogo la kunomkhulu la kukhona abantu abaphila nokukhubazeka la bonke labo bantu labo amanzi engekho eduzane kwabo sokusho umonakalo omkhulu. Imeya uNtuli ithi lolu hlelo kulindele ukuthi liphothulwe ngoNdasa abongonyaka ka-2025. Project lena ke iproject osesikhathi eside uma ubuka imali yakhona ukuthi u99 million izophela mhla 28 March 2025 ila khona ke abantu kuyo yonke imiphakathi ngoba abanye bazoqala vele behlomule ngokuhamba kwesikhathi uma sekufinyelele endaweni zabo kodwa kukhona la khona bona asithi abokugcina ofanele mhla 28 March engakashaya mhla 28 March kufanele bese bacosheka amanzi ukuze baqhubeke nempilo ejwayelekile. Kanti-ke inkosi yesizwe sakwaDlomo inkosi uMbangiseni Dlomo uthi bengamakhosi bazoqinisekisa ukuthi emva kwalomsebenzi akukho ukucekelwa phansi kwengqalasizinda okuzokwenzeka ezindaweni abaziphethe njengalokhu kwenzeka kwezinye izindawo. Njengaphawula ngalokhu laphana eholweni
ngiphawula ngakho impela ngihlanganisa nani futhi ngihlanganisa nanokuthi inyoka lezi abayikhanda abantu zikagesi zingozi kangakanani nakhona abasekhona lolo hlobo lalabo bantu abanjalo abenza lowo monakalo kodwa-ke njengamakhosi siyazama ukugqugquzela ukuthi abantu bangabulali intuthuko endaweni zethu. Ezindabeni ze-1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngisenkandla. Ake siphinde sithi ishelele etolo nenabeselo sobuye sibuye nezinye zindaba. Asibonge siphinde sinamukela ukuthi nisahleli nathi kwindaba ze-1KZNTV nazo kwizona ezihamba phambili namuhla. Kukhethwa ozomela i-ANC eThekwini. Owesilisa Kwelokudlwengula uMakhelwane. Kanti kuhlolwe umonakalo wokusha kwemjondolo. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.43 cents kuyidola laseMelika bengu 22.82 cents kupondo waseBrithani libengu 19.98 cents maliqhathaniswa ne-euro yase-Europe. Intengo yegolide yona ime $1,983.66 cents ounce uthi oil ongahluziwe wona ubengu $77.42 cents umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Umqeqeshi osanda nakukhonjwa indlela kwisekhukhune United uBrendan Fruiter weyamaniswa namaqembu ahlukene agijima kwisigaba se-DStv Premiership. Lo mqeqeshi uke waqeqesha iMoroka Swallows namaZulu FC ngaphambi kokujoyina kwisekhukhune ngoLwezi November nyakenye. uTruter ke weyamaniswa neRichards Bay FC ake wayeqeqesha ngaphambilini kanye neCape Town Spurs edonsa kanzima muva nje. Yize ke noma kunjalo kodwa lo mqeqeshi walile ukuphawula ngalezi indaba wathi okwamanje usagxile ekudumiseni uNkulunkulu wayichaza njengomuntu obese eqhele kakhulu kuyena. Ake sibheke naso isimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqambu lankomo zelahlekile zodliwa umdleba kwasoshangane kwamzimba umntana nethimba lonke le indaba sithi khumu. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile